Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Umhlaba wonke jikelele lenibingelela ishide limhlophe ufuze fulela imashumi ahlangatho zoshumayela. Ufuze fulela propaganda bathi uyasabeka sixhivize singasuki. Ngila endaweni yase Adams engani zakwethu. Akukho kunye ngale kokupholisa amaseko mhlamba sibingelele wena oqala nqa ukubukela uSiya Viva TV1. Please don't forget to subscribe and sure ukuthi uyasubscribe ube ingxenye yama shareholders alelizwe esiphila kulo la kwaSiya Viva TV1. Umabona kude wakho lo ohlala ukulethela ke ingqophamlando zeinhlelo lapha esithi khona iziko labelaphi. Samba ke nenqonqodwane namhlanje, samba nenkunzimalanga. Wakwayibona phi inkunzimalanga evuba masi eneyintseka umama. Ake sithi ke inyanga kazwelonke le noma inyanga yabo bonke abantu asebethe bafika ekhaya bakuthola ukusizakala. Sikwamakhosi umngoma. Umakhosi umngoma ke iningi labantu limazi ngodlozi labadala. Mawufikela ekhaya uyazi ukuthi usukuzokufica lokho okufunayo. Mawungakufica ngokufunayo uzofica isiluleko salokho okufunayo bese unikwa usuku lokubuya uzothola okufunayo. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngathi mina umakhosi imngoma kanti nangiphangi kwenu. Gogo asikwamukele sikubingelele sikuphi ithuba ubingelela abantu eningizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele. Ngiyabonga kakhulu baba Mapholoba, ngiyabingelela lonke izwe South Africa yonke nje umhlaba wonke nibingelele impela umakhosi umngoma. Udlozi labadala endaweni yase Adams la sithi khona kukaMgcineke eposini. Anginibingelele uNkulunkulu anibosise nje nisazo silalela. Amen. Dlozi labadala ngihleze ngichoma ngale ngithi uSiya Viva TV1 uma unyathele egcekeni lenyanga kusho ukuthi leyo nyanga ilambile. Ngiyazi ukuthi awuyena umuntu okhonza ukufaka ovole emakhwapheni utshena abantu ukuthi nokuthi. Kodwa uma sesifikile thina siye umuntu sifuna ukumdweba ngokuphelele kuze nalohle ekhaya obezosaba ukuya kumuntu ngoba siphiwe sonke indlela yokukhuluma. Ngenhlanhla ke wena ngeke ngisho ukuthi uyakwazi ukukhuluma kodwa ukukhuluma kwakho njalo kunesiqi. Kodwa uzothola umunye umuntu makufika esigabeni sokuthi ugogo nje obekhuluma kahle kanje, eclean kanje, emuhle kanje, ayivathile egqizile into ezethongo. Awu ngiyaheheka shuthi ngiyendaweni eclean. Kodwa umehluko ngabe ikhona nimpande kulomuntu. Thina ke umsebenzi wethu ukutshengisa izwe konke nawo othi unakho nje kungenxa yomuthi. Okumqoka nokuhle mbukelo lapho ngasekhaya ngaphandle kokumkhulumela lo mngoma. Ngifisa ukuthi ngisho kunini ukuthi la asikhulumi nesangoma kuphela. Sikhuluma nesangoma, sikhuluma nenyanga, sikhuluma nosomabhizinisi, sikhuluma nomfazi ocacile okwenze konke okujwayele ukuhlula abantu abasuke bengakwazi kwakufundisa ithongo labo ukuthi okay nginamkelileke kodwa nikwazi ukungilimit entweni ukuthi asibamsaneni ukuya phambili. Mhlawumbe khokha ake siqale sikhulume ngemendo namhlanje edibhikayo kodwa nina nikhona senilihambile lolu hambo lilotsholiwe nashada ninemize niyakhile kade kukhona umuntu wesifazana othile ongabathola abantwana namtholisa abantwana ninemize niyakhile sidibhika ngezinto zene ezithile yaphinde yavuseleleka leyo mshado. Mhlamba ke sicathulise abantu abathi thina sifuna ukuya kwamakhosi imngoma ngoba ezokwazi ukusave otalatiyeni esibhekene nalo. Ake siqale kumuntu nje othi yena ushelile waqonywa wayocela emva kokucela intombazana esamfuna la ahambe khona. Mhlawumbe ungaphawula uthini kulelo daba? Uthinta istory sihle kakhulu baba Mapholoba. Esingesihle ke ngokwenzeka kwezinto zasemhlabeni. Ngoba leso story egcineni kwaso ugcina mhlambe umkhwenyana sefisa ukuthatha isibhamu. Ayemdubula umakoti naye ayidubula imali yakhe. Mhlambe kulahleka enhloniphweni, mhlambe kwalahleka engathulini kuthina abantu besifazane kwesinye isikhathi sesifune nathi ukuphakama. Kodwa esikhathini esiningi baba Mapholoba lokho kuyenzeka kwenziwe abantu abayimfamona abasuke bengadingi ukuthi bambone lo muntu enomakoti. Nasesayidini futhi labo bantu besifazane kuyenzeka ube nomkhwenyana abe right, abe nemoto, abe nemali, abe nayo yonke into uzukupha
ingcebo yokuphila njengenkosikazi bese kuthi mina engashima ngisengiyakubuka ukuthi wena uphumelele kanjani wathola umuntu wesilisa kuvuka umona. Izinto kabajwayele ukuyisebenzisa abafowethu abenza izinto bayagadla ngesichitho lowo muntu loyo. Labantu endlini sebegcina benukelana, omunye azaphume bapholo balala ekamereni lakhe nenkosikazi lala ekamereni lawo. Lowo muzi awusakhekile ngenxa ukuthi labantu ukujabulelana kubona akusekho. But ke lezi zinto zesichitho abanye mabesebenzisa isichitho uzokaka afake umuthi awukhulumisa shaye ngenduku athi abaxabane balwe bodwa bangaphinde babhekane. Hey yothi ngena nje emnyango indoda ibigula ngesibhakela ikhitha ngonyawo ikushaya ikubeka lapha abone unkosikazi uthi hayi ngeke ngihlale izolo benicabuzana nithandana avela unkosikazi athatha imithwalo aphuma hamba. Angithi sekufezeka lesa siprofeto saloya othe ngeke ingane kabani ibe nonkosikazi. Lo nkosikazi mephuma lo muzi angeke wakheke ube nezingane unkosikazi ethatha imithwalo waphuma. Ila sekusuke kufanele abantu ke basukume khona athi umuntu ake ngigijime manje ngiyozama yini le dala kube nje. Ila kungenelela khona komakhosi umngoma sebengenelele esayidini lokuthi kwenziwa yini lokhu umendo wami kade izolo umuhle namhlanje bese uyashintsha uyaphela. Kutholakala ukuthi ke mhlawumbe isichitho esenza lokho mhlawumbe imimoya yabantu abadala engakufuni ukuthi uxhumane nalowo muntu wesilisa. Usefikile ke kuwena gogo kuzomthatha isikhathi esingakanani ukuyibona lento noma ukuyizwa ninalo uhlelo lokuthi omunye ahlolelwe nje isho sekuthiwa highlightile noma ka highlightanga kodwa kuba ukuthi nje usafuna ukutholisisa ukuthi uthula uthini ke ugogo wayemuphe le ndoda uthula uthini umkhulu wayemuphe lo mendo lona noma mhlambe lesi sandla singaphakathi ekhaya noma singaphandle nanokuthi usianalyzele mhlambe uchaza uvula ukuthi imithi ijwayele ukuba strong mawuyisebenziselwa abakwenu noma uyisetshenziselwa abangaphandle mhlambe nje usefikile umuntu isiphi isiqalo oyuthi nayi ke ingubo esoqala sekumbathise yona thina mayefika mina kule igodla ayifani kodwa kuthina mayefika la ekhaya okubalekile kusuke kufanele ngikwenze ukumhlolela ukuthi yini le dala lento uma kukweyisa angeke ngikwazi ukukulapha ngoba phela ziyahlukana nendlela esikhuliswe ngazo emakhaya. Kukhona okukhule wangatshelwa nje from the scratch esuka ekhaya mayefika emendweni leyanto iyavuka ngoba vele bejwayele ukuthi akatshelweki futhi akatshelwa umuntu. So mayefika kufuneka afike sihlole sithole iqiniso lokuthi yini le eyenza ukuthi namhlanje akachitheke emendweni. Uma kuukuthi ithambo masilijila lithi lo muntu uloyiwe ngeichitho sekumele lapho sibuka ithambo ukuthi lithi ithambo ayine kanjani lo muntu. Ake ngilinganise nje ngelinye ilanga kufika umuntu wesifazane ekseni ngo6 indoda yakhe imsayinisa amaphepha edivorce ithi ngicela udivorce mangibuya emsebenzini ube sewusayinile lamaphepha waphuma lenkosikazi yagijima isiyahayiza ngoba indoda isiyayixosha. Thina sesiyahlola hayi into yenziwe ngabantu sibamba bambe lo nkosikazi simfake efuthweni simgeze mayibuya indoda ntambama ithi ngokuxosha ngelinye ilanga. Waqala lapho wavuleka lapho ukuthi izinto zabantu ziyenzeka ngoba kwesinye isikhathi uyakha ube nomuzi ube muhle umakhelwane wakho uthotha akajabulanga ukuthi nina nibambene ngocicane mhlawumbe yena uyahlupheka kanti mhlawumbe unesiphiwo sokuthi ayiguqule impilo yabantu mabejabulile kunabantu abanjalo. So sefuneka silwe kulelo side ke lokuthi lo mndeni ukuze uhlukane ingoba yini ukuzuke manje ungahlukani asenze intoni kuona. Gogo iningi labantu abakubukela ku TikTok wakho nabakubukela ku Siyaviva TV1 einkundleni nje zokuxhumana batusa kakhulu indlela okwazi ukuzithoba unabe uchazele abantu into sokuyikhuluma. Ngifisa ukuthola ukuthi nasesigodlweni kuyafana yini noma nawe uyilabo bathi nasty. Ngithanda kakhulu kuba nesikhathi nomuntu mayezohlola cause usuke ekhaya exakekile. Ila ngithanda kakhulu inhlolo rather than ukwelapha ngoba ukuze ngilaphe kumele lelithambo lingitshete inkinga ebhekene nalomuntu yipi bese ngiqonda straight enkingeni umuntu abhekene nayo
ngokomuthi ke sengimlapha kodwa ngifuna ukuba nesikhathi ngoba omunye ngize ngenze lento ekuthi counseling angifundanga kodwa uthothi labantu bafike bengabhekani Yes. ngizobakhansela ngingakabathinti ngomuthi Yes. kodwa bazophuma bekhanselekile ngoba ngeke ngithi kubona ukuqala kokuhlakanipha kumuntu kungumesaba uNkulunkulu Yes. la khona umsindo uNkulunkulu akangeni endaweni enengxokozelo labantu bayakheka noma ngathiwa bebengakhulumisani baphuma bethi sesiyakwazi ukuxoxisana nonkosikazi wami ngaphandle kokuba ngifaka umuthi ngoba uma uzobafaka umuthi behlukene Yes. kanje ngeinhliziyo kwalo muthi awuzoqala ukusheshsha ukusebenza kulabantu Ngoba ihlibukile inhliziyo. ngoba inhliziyo zabo azikho kulento abayenzayo. Gogo kunomuntu osekhaya njengamanje mhlambe le video uzohluleka ukuyiqeda ngenxa yamadatha and so forth kodwa i-airtime unayo ufuna ukukufonela ngifuna ukuthi usiphe inani noma iprice ekuhlolwa ngayo bese uphinde futhi usichazele ukuthi ngabe uyakwenza yini ocingweni mawukwenza eyakhona imali iyithini bese ke usiphi inombolo yakho. Masimhlolela umuntu la ekhaya siphatha amakhandlela awu2 ngoba ngisebenza nangesithunywa. So ugogo wangena wathi ngiphathisa abantu amakhandlela ukuze inkinga zabo ngikhona ukuyibona nangokomoya nangokwethamba. Amakhandlela amabili u250 okuhlola bese kuthi inamba yocingo ithi 078 544 1736 1736 sisahlabela phambili njalo uthi only 250 ukuhlola la ekhaya ukuhlola afike namakhandlela ufike namakhandlela amabili osocingweni awumhloleli osocingweni ngiyamhlolela kodwa ufaka ebhenkini u500 rand ngoba yena usuke ehlola engekho phambi kwakho yebo and kumise eminye imisebenzi mhlambe kumisa nabantu client abasuke beqalekile kunika ngenzele lo msebenzi wakhe kokunye ule goal akakwazi ukubana asuke egoli ezela azocela ukuthi ucela ukuhlolela aphinde emuva usuke usave nje indleke eziningi sesuka lapha nje useyazi ukuthi inkinga engiyakoyilashelwa kaMngoma u1 2 3 ngiyayokuyenza kanje. Thokoza. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele enhla nasezantsi sihleli kamnandi ke hleli noMakhosi uMngoma owaziwa kakhulu ngodlozi labadala. Mawukhuluma ke ngodokotela uMakhosi Mngoma ukhuluma ngomama osemusha kodwa ngemisebenzi yakhe impela ukhulile. Gogo into yokuqala isimboli yokuthi kukwakho ngempela la ile ukuthi umuntu uzofika kugcwele kuphithizela imoto kunesitezi kuhlale kuphithizela abantu kunamathwasa kuphinde kube ukuthi akehlike estopini eposini kwamcineka bese ke ethi cha ngiyibuzela nje kwaMakhosi Mngoma noma lapho ekuhlezi kukhonzwa khona ngesonto inkonzo enkulu ngoba uphinde ube umholi futhi webandla. Mhlawumbe ke sicathulisa umuntu osekhaya ke njengamanje ukuthi kungenzeka yini afike la ekhaya engafune ukuhlolelwa kodwa lithola ithuba lokuxoxela iphupho analyzele umchazele ukuthi lisho ukuthini kuye kube imalini ke lokho. Angikucharge imali ngoba ngeke ngithathe sengathi lo wamuntu uxakekile but udinga nje usizo ukukhanyiseleka iloyo oba nalo nembeza athi hayi ngesikhathi sakho ngicela ukubeka ngikhanyise lokho engikhanyisa kodwa angimcharge ngihlale naye phansi ngithi hayi lokho kuchaza ukuthi nokuthi ngalo ndlela nami engisuke ngikhanyiseleke ngayo. Usanda ukuvula ichemist siyazi ukuthi ungumuntu okholelwa kakhulu ukusebenza esigodlweni kodwa ngombobe zehluzo mana lapha sikutshene sizwile ukuthi uzolakha uhlelo ngokuhamba kwesikhathi lokuthi akube khona izinsuku obonakala ngazo bukhoma echemist lakho. Sike sathi ke masiyibhunga nje nathi siyibukela so siyaviva sathi no igiye lihle lele lenziwa ugogo ngoba akubona bonke abantu abathanda ukubona uphondo abathanda ukubona isigubhu noma bathi thina siyohlala ocansini omunye akubona futhi bonke abantu abanesikhathi nje uyabona omunye uthi hayi ngiyaphuthuma mina uyabona so ngifuna ukudlula nje ngibambe lento aqeda ukuyichaza mhlawumbe gogo ngeyibumi ake usiyalela ichemist lakho bese usiphinde usinikeze isithombe sokuthi ngabe uyaposa futhi ngoba kuthina sonke sizofinyelela mhlawumbe KZN ngoba mhlawumbe alikho eMpumalanga noma eGoli noma eEastern Cape kodwa ziyakhoriwa yini lezi zinto ngale kokukhoriwa ke
Phinda futhi usicathulise nje mhlambe ngamakhomba amathathu noma amabili ukuthi lapha yawo nokuthi okwenza u1 no2 ube nokuthi owenza u1 no2. Ichemist angiyena umuntu othanda ukuphuma esigodlweni. Ngiyakusaba nje ungabi khona esigodlweni kodwa abantu angilinganise nje mhlawumbe umuntu usindisiwe. Kodwa manje inkinga khona esesindile. Usefisa manje ukuthola nje intelezi uyasaba ukuya enyangeni. Kodwa echemist angangena njengeshop afika athenga intelezi aphuma ahambe. So ngilakhiswe ileso sizathu sabantu abanye osuke grocer athi inkosi yami angishiye imadlana ngithenga inyamazana ingane yami ayilalanga ebusuku. Akazoza athi ngiyakamakhosi umngoma ngiyofuna inyamazana. Inyamazana is only 30 rand kusho ukuthi usegibele ngemali enkulu okwedlula imali athenge ngayo inyamazana. So sivula ichemist ke lapha endaweni yasesiphingo ushop number 15 Empilo udokotela kuseduze kweimoto zase-Adams la sigibela khona amasiza la ekhaya. So njengoba ufika erank lase Adams ubukisa amehlo akhe uphezulu nanku shop number 15 ila ezothola khona ke izinto zase chemist. Izinto zase chemist ke zehlile ngokwamanani kunasesigodlweni. Esigodlweni kuyasetshenzwa impela. Echemist uzosithola isifutho ngo50 rand ibhodlela. So amakombo esinawo kakhulu lapha sine nomuthi kazifo zonke abantu abaguliswa imilenze amadolo amaqolo ama-ulcer o-cancer sifo zeinhliziyo zani. So sinaleyo kombo sibe nabantu abaphethwe amaqolo emthini yokuchatha sibe nembiza yabantu besifazane abane mhlambe nje intwana ungakho right kubona cleaner yes nokuvuselela leyo mizwa. Siphinde sizoba nembiza eqondene neacid nje emzimbeni. So umuntu uyithenge ngathi yamanzi ikhona abantwana bazoyithatha uyithenge ngathi yamanzi bese iba nemithi emithathu oyifaka phakathi kuyona. Lo muntu abese yaphuza yamdraina ke lo mbiza yasebenza kakhulu. Iphinde sizoba ke nezinto zoyichitho ozitha ontelezi onyamazana kukhona konke kwala isigodlweni kodwa uyakuthola echemist. Siyaphinda futhi sikwenze kuba amakhombo senze ukuthi abantu akubona bonke abantu abanemali yokufinyelela la kodwa phela ngeke uvele usuke esichithweni uyiklinele isichitho ungabe salibuyisela igazi ukuthi libe nogazi lithandeke so ungaqala ukungena kwikhombo lapho. Asiphethe gogo uphethe into enkulu lapho mhlawumbe ukuthi nje janti kancane uma sekufikwa kulezo igaba kusuke sekudinwe kusuka wapi kuye wapi nayo into phansi kwakho ubani lo ya umncajiji lo igama lakhe. Uma ngimvulile nje noma njengoba ngimvalile manje ngimvalela ukuthi abengathanda ukusebenza namhlanje. Oh yes. Kodwa uma ngimvula kufanele ngisebenze. Uma ngimvala bonke abaseke bathintwe isandla samakhosi umngoma bayamkhumbula. Kufanele bamazi kahle. Nalaba bake baxoxelwa ngaye nabaseke bambona. Bamazi kahle. Hayi man. So la sisuke senzela abantu abanamabhizinisi ngeke uvele uthi uyolanda uphondo ungenamsebenzi owenzayo. Kodwa mawusuke waqala wathi manje ngiqala ibhizinisi elukuthi noma inhloso yami isisekutheni ngisebenzele phansi kwebhizinisi elukuthi engifuna ukuba nalo kufanele kube nalo kuphondo. Kodwa kakhulukazi kubantu abakhuphula impilo asuke benawo amabhizinisi befuna ukuthi amabhizinisi abo athi ukuthatha ixatshana kakhulu nje silwa nendlala bafethi kona engingakusho kulesikhathi samanje into ekhona indlala. Impilo sekumele siyiphoqe ngoba uma silinda sizolamba ingane ziyakudinga ukudla. Ayana amaxabiso noma sowasha esigodlweni. Hayi sowasha esigodlweni mkhulu. Sibaphi inamba gogo baphi inamba gogo. Sisebenzisa inamba ezu2 ngenxa ukuhekhwa. 078 544 1736. Siphinde sisebenzise siphinde gogo le 078 544 1736 1736 esibili 069 233 1566 1566
Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke besihleli kamnandi nomakhosi umngoma udlozi labadala eAdams eKZN eDurban. Siyabonga. Thokoza.